Sikubingelele siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Namhlanje sinesiqephu esishasha lapho sibhalelwe insizwa yathi emakhaya nami sezingixakile. Kepha lento iyangidla usuku nosuku, angilali ebusuku njalo ekuseni mangivuka ngicabanga into eyodwa. Ngicela ukuthi ngiyikhulume, mhlawumbe usizo ngizolithola. Ufike kahle ngoba la ekhaya sixoxa indaba zabantu, asixoxa indaba zamakhelwane, sixoxe ezami, sixoxe ezakhe, sixoxe ezakho wena osuke usitshela zona, sihlebi futhi asixoxe zasesigodini. Kepha namhlanje kuhle ukuthi asizile kuzoxoxa ezami, azile kuzoxoxa ezakho, kepha sizoxoxa ezikabhuti la osibhalelile wathi cha inkinga isingehlule. Mfowethu thina inkinga sihamba nazo. Nathi soyikhuluma ngelinye ilanga ababukeli bezizwe. Kepha sikubingelele sikwamukele eMakhaya TV. Ngiyabingelela nami kubo bonke ababukeli abakhona neMakhaya TV. Hayi siyabonga mfethu. Mfethu la namhlanje uhlezi nathi uthe khona inkinga ufuna ukuthi usixoxele yona. Abalaleli bethu ke beze bexabane nami bethi ukhuluma kakhulu. Ngicela sivele sihlale endabeni. Bhuti wami kumanje nje angikho right. And into eyasuka kudala bhuti wami mangakulandisa ngashonilanga kodwa nje ngizokha phezulu. Into futhi engilethela eMakhaya TV ukuthi futhi nginenkinga and lento iyangidla and isihambe ngivala nezinto eziningi. So ngingathini ngikhulele ekhaya mfowethu. Ngikhula nje noma so masikhula noma ngafunda isikole ngaqeda qedeni kwami isikole ngahamba ngozama amatoho mfowethu. Vele nje uyazi nawe njengendoda ke njengomfana futhi kumele ukuthi uma ususebenza ukwazi ukuthi phela ubhekelele ekhaya. So ngabhekelele ekhaya ngilokhu ngimfakela uma imali nezingane zakhe ukuthi kukuhle nje kumnandi kudeliwe ngoba nami siyabona umama seliyaqosheka igadi eziko nendlela futhi abengikhulisela yona uyayibona ukuthi hayi kukhona kubonayo kumina. So kufike la aqala khona izinkinga la sekufanele mina mfowethu ngiganwe manje njengoba phana nami phela kufanele phela ngivuse umuzi kaBaba uyabona. So ekuganeni kwami ngiganiwe mfowethu umakoti wami kwakuhle nje ngashadelwa kwakuhle nje nabo ngabona ekhaya bejabula kanti angazi ukuthi mfowethu angani noma ngizothini kodwa nje bangenzela ini ismile yabo kodwa kwaba nje into enjalo. So kwahamba mfowethu ke hayi senginomakoti manje ngeke ngisayifaka uma sengifaka phela kumakoti wami. So uqale manje ngithi mangibuya nje ekhaya ku-10th ayisekho le happiness ekhona. Ingane zakwethu uma naye futhi akusekho nje mnandi nje sekunalokho nje ukuthi hayi ngoba phela siwuzalo. Kuhamba mfethu mhlawumbe ngathini mhlawumbe sesina 2 years silokhunjile sengishadelo umakoti wami. Kumakoti wami kwaba khona ukugula mfethu okumqalayo. Nganganaka sihambe mokodokotela kodwa kube inhlanga zimuka nomoya. Kube nokuthi ke ngoba phela umuntu eyinkinga uyoxoxa nezinsizwa emsebenzini ngithi bafowethu kunenkinga kanje na kube nezinsizwa ezingicebisa ukuthi hayi mfethu akuhambe mfethu uye kulabantu bamanga mhlawumbe ukuze ukuthi bazothini kuwena. Uyayibona lento engishoyo. Hayi mfethu ke ngihambe mfethu ngihamba isinyenya mfowethu. Nami ngoba angazi ukuthi lento ngizothi ngizotholani lapha ya. Hayi tshela isimanga mfowethu hayi ngiye koqala mfowethu. Hayi umuntu alibeke udaba. Okwangithusa mfethu kwaphela nasozwaneni ukuthi mfethu ngifica umama wami ongizalayo. Ukuthi uyena lokugila lomkhuba mfethu. Umuntu wami mfethu uyagula angisakwazi ukuhlangana naye masiyocansini. Ingane izisu ziyaphuma mfowethu akukho lutho mfowethu ingane abantu ihlezi ikhala mihla namalanga mfowethu. Ngenxa yokuthini ngoba phela ngoba izela ekhaya kufuna izovusa umuzi angitholi bantwana mfowethu. Emsebenzi uyaphela ngithola omunye uyabona nje mfowethu kuningi uhlangene kumina mfowethu ngingedwa. Angazi mfowethu ukuthi into enjena ngiyenza kanjani. Ngiye koqala ke mfowethu angitshela ukuthi uma
Ayi ngibuye ngithi hayi ngeke vele abantu bamanga ngoba nabo behlezi basho ukuthi abantu bamanga. Ngibuye futhi ngiye ekhaya futhi ngi-act normal futhi ngoba phela akukho mfethu okusolisayo mfethu. Umama wami lona ngeke nawe mfethu ukuthi usheshe udiscover izinto ukuthi hayi ngempela uyena. Hayi kuhambe isikhathi mfethu lento iqhubeke mfethu. Kwenzeka lezi zinto lezi. Ayi ngiphinde ngithi hayi ake ngihambe ngiye komunye. Ngihambe futhi ngaya kwaMhlabelingana. Ngithi ake ngiphume ke manje khona nje la ngiye nje kwaMhlabelingana. Ngahamba futhi ngakamhlabelingana kulabantu ke mfethu abakhuluma laba beyigubhu ezincane. Ngithi ke manje angifuni umuntu ozophosha amathambo mhlawumbe ngoba uzosuka aqagelele ngakhona. Bakhipha mfethu nje ngqo kuma ongizalayo. Usehlangene ke manje ke nomagcino wasekhaya. Uyena lo nomthuma zonke lezi zinto ukuthatha izinto zangaphansi zomama wakwami. Kuningi mfethu okwenzakalayo. Kuningi mfethu angazi. Mfethu ngiyakhula manje mfethu ngifuna ukuba nengane ngazi ngizoyithola kanjani ngiyazama. Okubhlungu mfethu ingane yabantu isize mfethu ifuna ukuphindela kubo. Ngenxa yokuthi nisho ukuthi iyayibona igane la yikho. And nami kubhlungu mfethu ukuthi kubhlungu ukuthi ke manje mina sengingasuke ngihambe mfethu ngoganga ngaphandle. Iqiniso sengilazi ukuthi kwenzekani. Yabo. Yo. Hayi mfethu hayi uyalibeka udaba. Futhi ngizwelana kakhulu. Abantu abaningi abanokuhlala kule situlo ohlezi kubo kusuke kuyibo abazogunyulwa ngokuthi benze into embi. Namhlanje kumnandi ukuthi akumnandi inkinga onxoxelana. Kumnandi ukuthi sizokwazi nababukela ukukhuluma sikhululeke ngoba siye sithi asijudge. Ngisho kuthiwa mhlawumbe indaba yakho umuntu eyibuyeka umuzwa wami uyaphikisana nalokho akushoyo. Anginalungelo lokumtshela cha wabheda la. Asikuvumeleke ukuthi sikwenze lokho kodwa kwakho kuhlukile mfethu uwe umgilwa la futhi njengensizwa nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe nomakoti mangathiwa yenzeka kimi leyo nto leyo iyongiphatha kabi kakhulu ngoba kuyiqiniso uma uyinsizwa uganwa abantu into abayijahile nje uthi hawu nibathola nini abazukulu ngisho kuthiwa umama wakho uyakuzala naye ukethi hayibo lethani phela abazukulu manje makuma wakho okuzalayo owenza ukuthi ungabathola abazukulu kufanele mfethu kufanele ukhale kufanele uphatheke kabi ngoba egcineni nawe khathi uganwa wovusa umuzi kababa wakho kodwa manje umuzi kababa wakho ubulawa uma wakho okuzalayo kodwa mfethu engifisa ukwazi ke ukuze sikwazi usithathe inyathelo siqhubeke sikusize nababukeli bale show le ukuthi wena njengoba sekukanje usizo olufunayo iluphi ngoba singakusiza ngendlela yembono yethu kanti wena mhlawumbe ukufuni lokho yabo mhlawumbe udinga inyanga ezokuqinisa ukuthi uma wakho meyigadla ehluleke mhlawumbe ngoba phela sothi mhlawumbe udinga inyanga ezokucupha mhlawumbe uzothi acupha imali umama kuphinde kukushaye futhi lokho mase sifisa ukwazi ukuthi since usulibeka udaba lakho iluphi thina indlela esingasiza ngabe sesiqhubekela phambili bhuti wami usizo ngiyalidinga kakhulu okubhlungu nakho konke ukuthi uma akasekho la inkinga la ikhona manje noma ngithi ngenzani kuvela yena ukuthi akalele kahle ngoba mina into eyenzeka ukutholeni ngoba ngangigcinanga kuloko kwasemhlabeni kwaMhlabelingana ngiye nga-eda ngabanye abawu2 kuvela umuntu oyedwa ngathi mangibuya ngavele ngamconfronta ngamtshela nje ukuthi mayeka lento oyenzayo wakhala kwathi ngiyamnuka mina sayisana ezinduneni yabona nje kwakuningi nje mfethu okwenzakalayo so ngagcina nami ngaphuma mfethu ekhaya ngayo hlala nomuntu wami la ngisebenzela ngakhona ngoba ngiyayibona lento ayisebenzi yabo wazwashona uma wazwashona uma so into eyenzakalayo manje nginesilonda sokuthi uma ngamthuka ngathini uyena ongithakathayo manje lento isiyisici kumina iyona futhi engingazi ukuthi ngingayisusa kanjani ngoba layelele khona manje akasalele kahle and lento sengibona engahle ibe umkhokha manje ukuthini ivale into zami eziningi uyabo angazi ukuthi abalaleli noma ubani umuntu ongangilekelela nje kulolu daba kule nkinga enginayo angazi ukuthi ngenza kanjani. Hayi bafo iyodwa into engichazayo isitori sakho usibeka siyacaca noma ade singidida bengitsho ukuthi umama usekhona kanti kusho ukuthi ngisheshe ngakunqamula
Kodwa bafo nginombuzo mhlampe nabanye ababukeli banawe ekhaya. Since wawazi ukuthi umama ulokhu kuphuma yena ukuthi uyakushaya. Omunye umuntu engasho ukuthi mhlampe khona amakhathakhatha owasebenzisa noma wacupha noma washo mawukhafula ukuthi ogadla mina kafe wathi umama uyakushaya walimala mhlampe nakho lokho angazi ukuthi khona into kanjalo. Mfethu angifuni ukuqamba amanga ngenxa mfethu yokuthini lezi ngane ziphuma mfethu igazi lami. And mhlampe ngingabala ngisifinqe sokuqala isandla kwenzeka lento kumina. Bebanginika imithi. Nami impela kwesinye isikhathi impela nje ngaze ngaphindisela nami lokho okimo kwakungekho lula. Ngiphindisela ukuthi lo muntu owenza lento kumina naye akube khona into emehlakalalayo. Ngobani mfethu ngicindezelekile. Ngiyafisa futhi ukukhulisa isibongo sika baba. Mina futhi kubaba ngingedwa. Kubaba nje esayidini lika baba yimina ngedwa. Mangabathola abantwana kuzokwenzeka kanjani? Shothi mangihamba mina emhlabeni sekuphelile ngesibongo sika baba. So yilokho nje. Kunjani manje ekhaya ngisho wena nomama wakho mhlampe seni right akasaguli abantwana sebekhona since umama engasekho sekunjani manje? Mnewethu engingakusho nje ukuthi since nami bengihamba ngithi bengifuna lona usizo ebantwini. Hayi kwazameka khona lokhu ukuthi njalo kwenzeke kuphume izisu hayi akwazanga ukuthi kume khona. Kodwa khona siyahlala usengcono nakasagula guli kakhulu. Usengcono kodwa inkinga yiyo le ukuthi into ayisebenzisa umama. Ngoba umuntu lona obengishaya ngila igcekeni wazi yonke imfihlo yami nami lo muntu ngiphela ngikhuliswa uyena ungithwele 9 months anginabo abantwana. Kule minyaka engikuyona nje kumanje. Kuclear kodwa futhi inkinga ziningi. Engitholayo since umama abantwana batholi bayachitheka ngenxa yesimo senziwa uma wakho. Kuseyinkinga nayo leyo singesibalekela. Bese kuba yileyo ukuthi mhlambe ukhala ukuthi uma wakho useyaphuma ukuthi akalele kahle. Mhlambe ukhala nokuthi anithelelana ngamanzi anikhumukelanga umlotha. Nakho lokho kuyinkinga kuwe. Enye into ekuphatha mhlambe ungasola ukuthi uwe onesizathu ukuthi uma wakho ezehamba emhlabeni. Ngoba phela egcineni umuntu othakatha unenhliziyo embi kodwa wena mawuyivikela uzwelo liphinde lube khona ukuthi lo muntu masefa angihlosile ukumbulala. Isimo esikanje mfowethu siye sidinge ukubuka kwami since kuyinto eyenziwe ngomuthi. Idinga mhlambe izinto ezidinga ispiritual. Omunye ngasho ukuthi idinga abathandazi. Omunye ngasho ukuthi idinga inyanga. Zikhona ke inyanga ezeqiniso esizazi cishe ngathi ezamanga nezeqiniso asikhohlwa kancane inyanga zamanga lezi ezigcwele la emhlabeni. Zikhona inyanga ezineqiniso kodwa futhi nabalaleli khona udaba esake saba nalo. Abalaleli omuntu esamsiza waye enyangeni ayitshelwa abalaleli ababukeli bale show. Babe recommenda abayirecommenda kaningi kuma comment uthi hambani kubani saze saya ke kulowo muntu lo walithola usizo lo yasisi lo. Siyacela futhi nakubabukeli ukuthi kule show umfowethu uyasho ukuthi uma wasekhaya akabathola abantwana bayachitheka ngento eyenza uma wakhe. 2 uma wakhe akalele kahle ngesimo sokuthi bashona bexabene benukene bebizane ngomthakathi. 3 umfowethu uyasola ukuthi uma wakhe ulele lalele khona kungenxa yakhe. Besicela abantu abazi ukujula kwezidlozi besithinte inamba sizoyifaka la escreenini yale show i-email sizoyifaka la escreenini besithinte besichazisela ukuthi maku kanje kuye kwenziwe njani. Nabazi imithi ejulile nabayizayoni nabazulwazi yile silicelayo mfethu ngoba ilona elizosisiza nathi sozama sikulayela ukuthi usibanibani uyasiza futhi sozama ukuthi sithole abantu abazi indaba zedlozi ngokujula kwalo ukuthi kuye kwenziwe njani. Kepha futhi nabakini emndenini mhlambe bogcina sibathinta ngoba since uthi indaba yazayendu enduneni mhlambe inhlambuluko ngokwakini isibongo sakini nayo iyodingeka ukuthi yenzeke. Mina ngeke ngisho ngoba nami izibongo zinemkhuba yazo ehlukile. Cha mfethu udaba lakho libekela caca
umuntu ongathi akalizwanga ngabe mhlambe udidekile. Socela nje ukuthi sikwenze kuqonda ukuthi sizozama la sizama khona, kodwa okubalekile thina ithemba lethu likubabukeli bale show iMakhaya TV, ngoba behlezi emakhaya sebesibuka la basibuka khona, yibo ongoti bethu, yilinju la chopho zethu, yibo abazi kakhulu. Okwale show mfethu asivale, soqhubeka sikhulume thina ngasese. Mbukeli lapha emakhaya, sithemba ukuthi ithokozele le show, sithemba ukuthi uzobuya futhi ne-comment ezosisiza. Sicela niqhubeke ni like, ni share lama video, niphinde nisubscribe. Nisale kahle emakhaya.